ill-disciplined. Abanye baye emsamo beza kulomsamo idiscipline beza njalo afika khuluma uNkulunkulu God will speak. abatshela amaqiniso baphume bangawenzi babuye futhi namanikinike wabo abafuna ukugezwa. They don't want to be clean. Umuntu okhona sizofuna isifundiso esizokwakha imizi yobaba esokwenza ube indoda esokwenza ube umama esokwenza ube intombi. Mangikhuluma ngentombi angikhulumi ngentombi into ngikhuluma ngentombi ezazi ukuthi ubani. A sophisticated lady. Hayi intombi into. Not a virgin. Ngoba kuyenzeka umuntu athi ngintombi into kanti kukhuluma ugogo. The other one is a grandmother. Lento ngiyayazi kuyenzeka ukuthi umuntu athi ngintombi into abantu base bagqoke uzuthi wena hayi izintombi into kanti awu ikhulumelana no mama asebebadala. The grown up lady. Wena ubona ngaphandle ukuthi ayikhona hayi nangesho ethi mina ngintombi into uzoya wona ubeshosho ukuthi intombi into be attracted. mangabe usufikile nafika wathi uthatha intombi into mawufika lapha awusezukukhuluma usovela uthi amen ngiyamukela baba. You're going to receive everything. Akuseyona lento uthi kade uthi yiyo. What we've been expected. Uzosala usuthula phansi senzaba ihlazo bazothina abantu. Awu abeli. Amen. Fele ngaphakathi. Be quiet. Ngoba nabanye abathi mina ngintombi into kusasa uthi ngithi kusasa umfica sethe. Mambuza kwenze njani manje? Hayi semhlabeni izono. It's a temptation. Umhlaba wezono mntaka baba. Hayi namba ngathi ubani ubaba wengane? Hey omunye nje umfana walapha yana. The other boy. Walapha uyasonta akasonti Nkosi yami hayi uyihlala etavern Nkosi yami. It's an intoxicator. Awu ngabe usindise bakwenza hayi phela nawe uyazi semhlabeni inyama bawethu. The flesh is a flesh. Lalala wonke umuntu makamamele lesifundise emzosifunda la. Wonke umuntu amamele sibheke kithi sonke. It's for all of us. Asibhekisile kubani. Not focusing to a special. Uma wena sikuthinta. If it is disturbing you, kumele ulungise indaba yakho. Just rectify whatever. Funda 6 verse 20. Ufunde kahle. Ndayile kahle. Awuthi ukuthula kancane lapha awuthula kahle kahle. Silent. Incwadi Izaga 6 verse 20. Ndodana yami gcina umyalo kayihlo. Gcina umyalo kayihlo. Ungawushiyi umthetho kanyoko. Ibophe enhlizweni yakho njalo. Lo mthetho ubophe enhlizweni yakho njalo. Uyithekelele entanyeni yakho. Ngicela ukuthi nje ungabi ufunde kahle. Don't be. Shaya. Mayikuhole ekuhambeni kwakho. Lemiyalo la uhamba khona noma ungekho la mayikihole ekuhambeni kwakho. Let them leave. Ikulondoloze ekulaleni kwakho. Ekulaleni kwakho. Lo myalo mawulale nawe ungasuki. Let it be with you. Ikhulume kuwe ekuvukeni kwakho. Nasakuvukeni kwakho lemiyalo ayikhulume. Let it converse. Ngokuba imiyalo iyisibani. Imiyalo iyisibani. Ikhandlela lokuhamba kwakho. Like a candle. Nomthetho ungukukhanya. Nomthetho ukukhanya. Njengoba lapha nje kunomthetho ekhakini kayihlo. Okumele uhambe ngawo. Nala kunomthetho wala ekhaya okumele uhambe ngawo ukuze isibusiso singene ekhaya. You can come at home. Qhubeka. Nokusola ngokuyala kuyindlela yokuphila. Nokusolwa ngokuyala kuyindlela yokuphila. Discipline. Ukuze ugcinwe kowesifazane omubi. Awuhambe lapha. Ukuze ugcinwe kowesifazane omubi. Yonjani? Get. Qhubeka. Nasekutopheni kolimi lowesifazane ondindayo. Ukuze
ukuze ugcinwe kowesifazane omubi nasekutopheni kolimi lowesifazane ondindayo khona wesifazane abandinda akithi Some yes people akusho mina ya are seductive. ungakhanuki ubuhle bakhe ungakhanuka ubuhle bakhe enhlizweni enhlizweni yakho yakho Within your heart. angakubambi ngezinkophe zakhe nansi indaba yenkophe Eyelashes. ayibo ithini manje ke nithi ithini lencwadi angaku What does it say? akwakwenzeni angakubambi ngezinkophe zakhe ngokuba Piece of ngokuba intengo yowesifazane oyisiphingi iqebelengwane lesinkwa ufana intengo yakhe usho ukuthi the value. ayikho iqebelengane lesinkwa Very less compared to the piece of owesifazane bread, ondindayo a prostitute. ya qhubeka kepha umfazi womuntu uzingela umphefumulo onqabileyo umuntu angaphatha umlilo esifubeni sakhe amanayo izingubo zakhe zingashi na umuntu angahamba phezulu kwamalahle avuthayo angashi na izinyawo zakhe zingashi na ya unjalo yena ongena kumka makhelwane akayokuthiwa ongenacala noma imuphi omthintileyo lapha ke Listen, ufuna ukuqwashisa I want to warn you and alert you. asikho isono noma icala elingathethelelwa phambi kaNkuluNkulu Unforgivable trespass in the presence of God. noma ngabe wenzeni uNkulunkulu kodwa mawuvuma uyisola phambi kaNkulunkulu icala lakho liyathethelelwa You're going to be forgiven. yingakho kukhona lento okuthiwa inhlawulo kukhona isimo ongena kuso ngokulingeka kodwa mawuvuma phambi kaJehova uthi nginikekile uNkulunkulu uyakuthathelela God will forgive you. ya imaka kancane khona sengifuna ukuvala I want to put a rep. ukuvala uyathanda abantwana sisolayo uyagcina ke inhle nowalala wrong akavume ezembengeni avumi Just repent and go to the pastors. ngaqathama I slipped. ngayolala nomkamuntu I intruded to someone's akavume confess. asike alikho icala elingathethelele Nothing is unforgivable kodwa bangavumi if you don't confess. bayoba necala inguna phakathi bawuse icala labo liyobavimba ngisho kwelizayo It will be ukuthi eternal. wena walala nomfazi womuntu Fornicated walala nendoda yomuntu fornicated with someone's man. isono sakho siyakulandela siyakulandela ethuneni noma usungena ethuneni sebeshaya amagugu kodwa izono zakho Your transgressions. kodwa abasivumayo If you repent, bahlukane nazo repent, bayaxolela you will be forgiven. esandleni somusa Somusa awu esandleni somusa ngiyagcinwa ke ngiyagcinwa noma kungathina esandleni emosomusa
izifo All the ailments ezisemzimbeni that are within my body, masiphume let them get out. mahlanjululwe I must be cleansed. magegezwe I must be washed. zonke ingcabo All the engalungile cases that are evil, zonke mayihlanjululwe all of them must be cleansed. ingcabo Gashes that engalungile are evil, of zabathakathi the wishes. mangezwe kuso Let me get cleansed emzimbeni wami on my body. ingelosi The angel, mayihlambulule let it cleanse me. ishale ihlombe Give a round of applause to yourselves. uNkulunkulu uyabekezelelwa Must be usemesisilo patient. Must be uselapha patient. ngengeza ukuthi ubani thatha umbhobho lapha What am I against that? ubani ola Who's in here? ubani ola Who's here? yathe phansi ubani ola Who's here? ubani wena ubani wena Who are you? ubani ola Who's present here? ubani ola Who's here? nifundani What do you want? nifundani What do you want? nizokwenzani la What is your mission? nizokwenzani What is your mission? nizokwenzani komzimba What is your mission? Nifundani? What do you want? somfanele into zakhe nalandu aphi Where did you get collect? nalandu aphi Where did you come from? umamdala wakhe umamdala wakhe Ubani? uthanda imizi yabantu lo mntwana uthanda imizi yabantu angisho ya samlaya salaya nabazali bakhe nafika nini la When did you dala arrive? sasemncane nenzalo komzimba kakhulu What is your mission? sivale konke savala sasemncane sathatha incwadi zakhe sayosifaka esigangeni wafika ugogo mamkhwanasi wayazivundulula xaba wafika ngathi okay buyisa intambo yami The strip of a prophet, please. siyabathakazela Nkosi Mama siyabathandazela siyabathandazela Nkosi Mama siyabathandazela siyabathandazela Nkosi Mama sizwile ukukhala sizwile ukukhala Nkosi Baba onamandla Powerful God. wena ongithumile You send the prophet. masimkhulule lo mntwana We must release the child baba ukuze kubonakaliswe that your power amandla wakho will be known. nansi intambo There's a strip. ngicela mayingena When it enters the kungabi intambo le let it ntambo not be the ordinary spirit. ninami imoya You evil spirit. elapha kule ntombazane Find the girl here. niphelwa Your isikhathi time is due. baba somandla Father Almighty God. usebenza ngendlela eziningi Operating versatility. ukuze kuphiliswe So abantu that you bakho can deliver your people. awunakulinganiswa Cannot be limited. awunakalwa Cannot be ukuthi weighed. kumele usebenze How kanjani should work. ungujehova Jehovah. ngibopha yonke le moya Tie all the spirits. fake le ntambo izosha manje le nyoka On the bent. izosha manje izosha It will get bent.
yasha Money. yasha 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 that's all akuthibe yasha uyu umnikazi sobulala namhlanje uyafa ngakafe ngiyachisa hambani kumnikazi yes uma ningakhona If you don't believe, kholwani imisebenzi engiyenzayo just believe whatever I'm doing here. woza mntanami come up uyaqalaza bheka Oh, it's Pipi. kahle bemehlweni ya Lord above. phose Oh, God. bheka emehlweni Look at the prophet. ima ngenyawo Be upon your ya feet. bese ngenyawo Stand up. ima nguphe amandla okugcina ima Let lapha me empower you. nemqinise Let me ima lapha strengthen you. ima lapha ngemva kwakhe bheka mina Support her. bheka mina Focus on the prophet. balancane bemehlweni Confront the prophet. yes amandla Power. namhlanje uyakhulula Today we are unleashed. mbuyisela phambili loyo mbuyisela phambili Confront mbuyisela phambili loyo amandla ahlala phezu kwakhe njengamanje that one. nangu uyalwa loyo wesilisa mbuyisela phambili Aggressive. Bring him in front. woza mntanami Child, go to the prophet. ekhaya kuphi Where is your home, lady? davidton Barcelona. Barcelona. ubuya edavidton From David. ebusuku ubulala kanjani How were you sleeping? Bengilala bengiphupha kabi. ebusuku mawulele Yebo. Sleeping at night. mntanami ufuna umprofeti akwenzeleni What do you want the prophet to do for Ngicela you, child? ukukhanya, ngicela umsebenzi, ngicela umshado, xaba ngiyakuncenga, ngicela umshado. Ngicela umsebenzi, ngicela impumelelo, xaba. Ngicela injabulo empilweni yami, ngicela injabulo. baba onamandla Father, powerful makabusiswe one. baba Let her God bless. nkosi kubusisa God bless you. phansi Stop. Nazi. Buthe ngapha la. Khona into ela. Buthe ngapha la. Something here, let her come this side. Lo. Lethe la. Yikho lokho okwenza ukuthi izingane ingaqedi isikole. Children are banking school. Bese la. Lo mntwana uhamba nobani? Woza ke. Came with a child. Come. Come. Is a kumplove. Kunjani mama? How are you? Usuka upsesi. Where to Suka come? enkandla mfongozi. Enkandla. Yebo. Ulethe yena. Yebo. Brought a child. Ufunda bani? What standard is Ubefunda it? ugrade 10 akakwazanga ukuqhubeka uqala ukugula ngoFebruary. February umamsele kubantu. Did you consult other people? Khona isike sahambisa khona Okay. bahluleka. Okay, yeke lakhe. Leave it. Hey!
ngiyabona awuphasi nawo ngiyadlula ngibona kubhalwa intinini ukuzwe ngentinini Tilly, did you ever hear Yebo about it? ngiyayazi. Yebo ngengizwa. intinini Yebo. Tilly. awusikunomuze engiyakuwona njengamanje Going to a certain ngithathiwe njengamanje I'm grabbed. ngibona imizi yasemakhaya ngibona amakhaya kubhalwa intinini Remote areas. Antini. ngithumela inkemba njengamanje Send a sword right now. nansi inkemba engiyiphiwe The sword is given to the prophet. makwenzeka umangaliso Let the miracle take over. lo mntwana kusamele afunde She has to learn. ngibuyisa ingqondo yakhe I return the mind of the child. ngibuyisa umphefumulo wakhe I return the soul of the child. ngibuyisa umzimba wakhe I return the body of the child. awusiye snake Serpent. ngibona inyoka You can njengamanje see the serpent. ngibona inyoka See the njengamanje serpent. ngibona inyoka See the njengamanje serpent. ngibona inyoka See ngibona the inyoka serpent. moya wenyoka Spirit of the serpent. moya wenyoka Spirit of the serpent. ngiyakuyala I'm commanding you. ngamandla kwaphiwe With the power of the anyakaze lento anyakaze Let it shake. anyakaze Let it shake. nantshoke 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 iyanyakaza emzimbeni Shaking now. iyanyakaza emzimbeni Shaking with iyanyakaza the- nantshoke bekumphapha shaking kuyo with the iyanyakaza body. Put a mic. iyanyakaza nantshoke snake snake a snake No. ngibambile snake Not it. a snake No. a snake No. a snake No. a snake No. yasha yasha a snake a snake a snake a snake a snake yasha nantshoke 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 That is it. wena nyoka Yo, snake. ayiphindile ngiphume Let it- ayihambisa kwanyoka lento ayihambisa kwanyoka lento ayihambisa kwanyoka lento nantshoke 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 siwakuyi nantshoke nantshoke nyoka nantshoke snake a snake a snake yasha a snake a snake hey amandla engelosi yasenqabeni The angel of the Amen. namhlanje Today, ngiyakukhulula I'm relieving you. ngiyakukhulula I'm releasing you. wena nyoka You serpent, obuphila kulo mntwana living within the body of the child. uphelwa isikhathi Your time namhlanje is due today. back to the sender Phinda ukuthumelele. ayibela muva iyash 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 ayibona nifunani la What do you want? nifunani What do you want? nifunani What do you want? nifunani la What do you want? here? Nifunani? What do you want here? nifunani la What do you want? amandla Power. mawehlele kulo mntwana Descend upon the child. wena moya wenyoka Oh, spirit of the serpent. uyamyeka We are releasing. We uyamyeka are releasing this one. We uyamyeka are releasing her. 1 Gonye. 2 Gobeni. 3 Gothathu. 4 Goni. 5 Kosto. 6 Stop. 7 Skombezi. 8 Shagalombe. 9 Shagalolo. 9 Shagalolo. 10 Sure. suka kuyi Ivelo. both side come mntanam come Yiza kumprofita. come to me Yiza kumprofita kid. ithi baba umprofeti Severa prophet. Baba umprofeti. ngicela le moya As for the evil Ingaphindi spirits, ibuye. let them not bounce back on him. ngicela le nyoka Serpent,
Sisi kunento eyenzeka entinini Something's happening, Anthony. engekho right. Kunenyanga Native doctor there. ubani ngiyakwazi inyanga eyazwayo. He's a known traditional Bona healer. bhalwa ntinini. Ine. But indaba yakhona futhi hambi Problem hambi. is, on the long run. Uyazi indawo kuthiwa isekhombe. You know Yebo Ikhombe? ngiyazi baba. Ikhombe uyazi How kanjani? do you know Ikhombe? Usesibhedlela esikhulu sangakithi. Oh yeah, awusingibona khombe. And see Ikhombe Sisiwe. first. Okay. Lo mntwana nawo namhlanje Child ngicela ukuthi today. bamthathe manje. Take her. Ma ayongena esifuthweni ubusiso sifutho. She must get steamed. Lady, where Mama are you? wesifutho. Mother, Mama ngifuna ukumfaka mahala ni. steaming Ngifuna process ukuye of uzobonga steam. la. Come Yes. back and thank the prophet. and Manje see mthatha something. umuse esifuthweni mthekele Let us ithawula steam mama. her. Buy the first cloth. Mthekele ithawula lapha ya. Buy the first cloth. Ayongena esifuthweni sami khona She manje must manje get umfake steamed phakathi. right now. Sanibonani maQhawe, igama lami ngiuNomvula ngwakaSikhakhane eMnambithi kodwa ngihlala ePambridge. Ngizocela ukubonga kubaba umprofeti. Ngafika lana nginenkinga ngangikleme imali kaRafu ngo2018. Sekwathatha isikhathi sengixabana namalawyer singasazwani noma ngiye office engasangifune office singasazwani. Ngase ngeza la ku1on1 kubaba ngalethi document yami ubaba wayikhulekela wangitshela ukuthi uyayibamba le mali akuphelanga isikhathi eside imali bangifonela yaphuma ngithenga imoto ngizocela ubaba angibusisele imoto ngizobonga nawo 2000. Ngathi mncano amen mase kuthiwa 2000. Kulungwane ezimbili. Zamarana. Noma khona ungabazi uthi hey manje iya. Igama lami nguvuyane ngakahadebe. Ngiqhamuka eMnambithi. Ngizobonga kubaba. Ngifike la ngumuntu ongasebenzi. Ngizama nje ngingawuthola umsebenzi. Kepha ngithe ngifika la kubaba ngakwazi ukuthi ngithole ivimba moya okuyilona elikwazile ukuthi engikholelwa ukuthi lingitholele lo msebenzi engizoqala kuwo kusasa. Akuzange kugcine lapho kuphinde futhi ngathola umsebenzi phezulu lo msebenzi obukade ukhona asebengibize kuona. So nje ngiyabonga kakhulu ingelo sasenqabeni. Ngibonile ukuthi ingelo sasenqabeni iyasebenza futhi lokho okwenzakale kimi kusengenzeka nakwabanye. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, Audience. Kwenzeka isimanga empilweni yami. Isimanga Nkosi yami. Awushaya isizwe.
unesela Africans